bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Igcine idedelwe ngebheyili ka R10,000 imeya yaseMsinga umnumzane Mlethi Ndlovu inkantolo emantshi yaseMsinga ngomsombuluko izolo. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina ngumfeze ngithuthungu wakho malo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha la ekhaya uphinde ngicela uqiniseke ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ikhono okukhulu kunakho konke. Igcine idedelwe ngebheyili ka R10,000 imeya yaseMsinga umnumzane Mlethi Ndlovu enkantolo emantshi yaseMsinga ngomsombuluko. uNdlovu enonogada bakhe ababili bavele enkantolo ngecala lokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Onogada bona banika ibheyili ka R1,000 umuntu emunye. Inkantolo ilihlelisele November mhla zu-21 icala laba bobathathu baboshwe ngoLesihlanu kulandela ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Kuthiwa ngesikhathi beshaqwa amaphoyisa kuthathe zonke izibhamu ebebeziphethe ukuze ziyohlolwa kabanzi ukuthi azithinteki yini ebugebengweni. uNdlovu uboshwa nje ubesanda kuba kundaba zikaEsolwa zokubulala iKhansela kamasipala wakhe lapha umnumzane Siyanda amagubane ngenyanga edlula lapha kwasabalala einkundleni zokuxhumana ivideo lapho khonja khona ngenjumbane ngomunye wezikhulumi emngcwabeni kaMagubane ukuthi nguye ombulala. Ngaleso sikhathi uNdlovu ehlele ethule etafuleni nabanye abahlonishwa ababathomela inkonzo yomngcwabo kaMagubane. Emuva kokuvela kwalezi izitsolo iqembu lakhe IFP laveza ukuthi eliyaphenya ngazo kodwa ngeledlule libuyisa umbiko ukuthi akukho izinyathelo ezizothathwa kwamanje lizodedela umthetho udlale lapha indaba yawo. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlangane lapha ku comment section ke siqede khona le ndaba. Ngathi ukuthi kuyizona ke ezanamuhla ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosolo mnandi ngithanda kakhulu.